Uba lo mfana omtshelayo. hayi mina ngiyinkosi yamagcwaba. Wena under 40. Ngiyinkosi yamagcwaba mina ngisuke eMoria. Ngisuke Richards Bay. Richards Bay. Angibulali umhlobo. Hayibo awubulali wena. Yabonaka nje kuswela. Angibulali ngiyaphumuza la kuphela. Ithini esizayo? Kanjani? Hey. Wena awunamcopho nje ukuthi okhombisayo ukuthi yazi ngidume kanjani mina? udume ngalapha, udume ngentombi oyithandayo kuphela. Awuthi inkosi yamagcwaba, awuthi inkosi yamagcwaba ekuqala. Inkosi yamagcwaba. Thani inkosi yamagcwaba usho kumina. Thani inkosi yamagcwaba yaphila. Ngisho lo. Hey, yazi ngiyahlonishwa kanjani? inkosi yamagcwaba. Sure, thani inkosi yamagcwaba. Yadelaza TV. Thani inkosi yamagcwaba uyaphila. Buzo kunika imali, thani inkosi yamagcwaba uyaphila. Inkosi yamagcwaba. Hayi yabona. Hayi yabona ngiyahlonishwa, ngihlonipha wabulawa. Yabo mhlonishwa kanganani? Uba ungaphumuza omunye. Hayi, asimane siyeke lento phela, asimane siyeke. Usuvumeni? Usuthe uyiba. Ah, inkosi yamagcwaba. Thani inkosi yamagcwaba iyagqilaza. Ah,